Ezinsukwini ezimbalwa ezedlule umculi kaMaskandi uZanefa wabhala amazwi enduduzo abheke uMthandeni Manqele mayelana nesimo abhekene naso sokudlula emhlabeni kamama wakhe uMashandu. La mazwi abhala uZanefa enza wabonakala njengomuntu omdala nonengqondo futhi wathola izincomo nothando oluphuma kubalandeli beGcokama Elisha. Akuphelanga sikhathi esingakanani uZanefa usephinde wadalabha uMthandeni wasefaka igama likaKhuzani kulo mdalabho wakhe. Akusikho ukuqala lo mculi edalabha uMthandeni bese efaka igama likaKhuzani kulo mdalabho wakhe. Nakuba sekwenze amahlandla amaningana ukuthi afake uKhuzani, kodwa umfakakhuba uvele ayishaye indiva leyo aziqhubekele nomsebenzi wakhe. uZanefa ubhale ezinkundleni zokuxhumana ukuthi, "Khuba ungaphinde utalabhe lokhu. Iyadabukisa ngempela le mpahla." Abalandeli beGcokama Elisha nabathandi bomculo bamaskandi abayithandanga neze lento eyenziwe yilo mculi. Into ebaphatha kabi nebacasula kakhulu ukuthi kuyaziwa ukuthi uMthandeni usabhekene nesikhathi esinzima sokudlula kwamama wakhe, so akusona isikhathi sokumchukuluza ngoba vele usezenhlungwini. Nakuba uZanefa bese beqala ungabi nankinga naye, kodwa isenzo asenzile simkhandele inzondo ngenxa yokuzenza undlavini nongasebenzisi ingqondo. Kuthiwa lento le ayenza engaqondakali noma umdlalo noma inzondo yangempela uyenze ngesikhathi esi-wrong.